Edlula ezandleni eziphakeme ubona izidingo zenu, ubona ikhaya lakho la uphuma khona, ubona ikhaya lakini, ubona abazali bakho, ubona indawo ophuma kuyo, ubona ikusasa lakho, ngoba yena uyalibona ikusasa lakho. Thina singelibone, nothisha lapha esikoleni, nothisha omkhulu engelibone, kodwa uNkulunkulu uyalibona. Bona bayakufundisa kuphela, bekutshele ngalo, kodwa uNkulunkulu uyalibona. Njengoba niphakamisa izandla, abantu abami, nimukela uNkulunkulu, nimukela uJesu oyindodana kaNkulunkulu, onguNkulunkulu uqobo lwakhe. Impilo yenu ngeke isafana na nayizolo. Kusukela namuhla seningabantwana bakaNkulunkulu. Amen. Lokho enikwenzayo kuluphawu lokuthi uNkulunkulu niyamamukela. Kukhona engikubonayo ezimpilweni zenu, kukhona engikubonayo nakulolu phawu nje nilwenzile. uNkulunkulu enibusise ngalo. uNkulunkulu, kungenzeka abanye babona abanye besukuma, nabo basukuma, kodwa ngoba ususukumile weza uNkulunkulu, uNkulunkulu ngeke eze kulahlele ngaphandle. uJesu omamukelayo namuhla uyokwenza umsebenzi, khona into azoyifaka empilweni yenu. Umoya kaNkulunkulu phezu kwenu, umoya kaNkulunkulu, uNkulunkulu uyanehlisela wona. Khona izinto enizoyiqonda kusukela manje, khona ukukhanya enizokubona kusukela manje. Impilo yenu ngeke izifane. Amen. Amen. Asisho kanye kanye sithi, Nkosi Jesu, siyakwamukela namuhla ukuba ube yinkosi nomsindisi wezimpilo zethu. Sikhanyisele, usihole endleleni yethu yonke kusukela manje kuze kube phakade. Siletha konke okuhle nokubi esikwenzile, sithethelele kukho konke njengoNkulunkulu othethelelayo. NjengoNkulunkulu othethelelayo. Samukela uJesu Samukela uJesu abe yinkosi abe yinkosi nomsindisi wempilo yethu. Nomsindisi wempilo yethu. Lokhu Baba, Lokhu Baba, sikusho ngeqiniso. Sikusho ngeqiniso. Umfundisi uMhlongo uzosikhulekela. Jesus. Sikhothamisa amakhanda ethu. Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke. Siyabonga wena omile ingunaphakade. Impela uNkulunkulu ongcwele nophakemeyo. Inkazimulo yonke ingeyakho, dumo lonke lungolwakho. Baba, siyakutusa nangaleli hora nangawo lomzuzu, Baba wethu onamandla onke, ngeyimpilo zabantwana bakho abaphakamisa izandla zabo, abathi abanawo amandla kodwa bayadinga ukungenelela kwamandla akho ezimpilweni zabo. Baba wethu onamandla onke, njengokusho kwezwi lakho ukuthi wena uyasicreate isimo ngoba ufuna ukuvela. Baba, laba bantwana bakho bafana namabala, bafana namagraundi. Baba wethu onamandla, zibonakalise ngeimpilo zabo. Yebo, basakhula Nkosi. Baba wethu onamandla, siyathandaza ukuthi emndenini abaphuma kuyo uyibonakalise njengoNkulunkulu, emphakathini abasuka kuyo uyibonakalise wena njengoNkulunkulu. Ngiyathandaza egameni nasegazini lenkosi yethu Jesu, njengoba namhlanje bethathile isinqumo esihle sokukwamukela wena njengenkosi nomsindisi, bahambise bekuwe, begxilile kuwe. Baba wethu onamandla onke, siyathandaza ukuthi bayifumane ukuba bangobani egameni nasegazini lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Ah.